baba wakhe ubemhlukumeza kakhulu baba. Abe amfika ekhaya azomshaya ngempama amjijele ngemali ebusweni phambi kwethu sikhona nge-envelope. So manje lokho engikwenzayo hayi ngoba amshaya ngempama amuqhafaza ngenhlamba ekhona nomama ekhona endlini. Nomama engeke kwanzeka. Uneminyaka mingaki mfethu wena ngaleso sikhathi? Bengisayingane kakhulu mhlawumbe ngino 13 years 12 years ngisayingane kakhulu ngalezo zinsuku. So lokho engikwenza kuwena bhuti wami angazi ngenza kanjani bengicela ukuthi ungixolele cause akuyona nami indlela angikho nje mina. Ienga. Angikho nje ienga eyenze ubaba wakho kubaba. Yabo ukuthi sibe singalila singadlile kuphela izinsuku. Yabo ngenxa yento ayenze ubaba wakho enza kubaba wakho. Nilabakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophapha ekhanda ehlala nasezantsi kwifundazwe zethu zonke ninabembube ninabamesuzulu kazolithini siyabingelela ifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika amakhansela amameya befundisi bonke abantu abakhona nje abaku-leadership amakhosi siyakhuleka bondaba ezitha bonke siyathemba ukuthi abantu baqhubeka balandela umabonakude wabo bizwa ukuthi iBlack Life TV impilo yomuntu omnyama. Igama lami uKengichaka nokaluka umfoka amancanza kancane ayidedela intombi abezisukuni ibhabhathi emhlane amakhola. Malala nomunye indawo wava ukufila ngenhliziyo nathi ngefikisa amagida ngoma semtubatuba. Angihambi ngedwa. Khona isikhukhukazi mama. Hayi ngavele ngachazeka manje. Angachazi. Ngithi ngiyazama phela manje ukikiza akuvukho. Kuthi ngithi yiyi angazi bafesi nazi nami bafesi eMaritzburg. Anyways, ukubingelela embukelo Black Life TV isiqophu sethu sithi isongezo with myself Mangeni Magasela ngingahambi ngedwa nje bese shili babuluqa uthi uhamba nami isikhukhukazi sakhe bafethu niyazi kulolu daba sihlezi nje sizi ngale yonto leyo mpahla ke size ngale yo mpahla saselele thuba sibingelele usiseduze kwethu sabona sisanda unjani ngiyaphila sethu njani ngiyaphila malavu ngicela bandithe sithuba ubingelele umbukelo Black Life TV uzisho ukuthi uba wakababa bese uvela uhlala phezulu kodaba ufisa thina siluqa sekusize ngani Ngiyabingelela kubalaleli beBlack Life TV. Igama lami ndingu-Asando wakwamkhize. Ngibhalele la ekhaya ngenxa yengxaki eninayo ekhaya lapho ngihlala khona. Ngxakini? Ingxaki eninayo bhuti wami iyi-1 hlala ndikhulele e-Eastern Cape. Sizalwa siba u3 washona komunye. Sisihlangene ngotata umuntu nomuntu noma wakhe. Ekukhuleni kwethu utata wasixoxa wasihlalisa sonke so mina benifuna e-Eastern Cape ndivakashela ubhuti wami. Uyena ke undisise lapha ndilapha nje ngingenxa yakhe. Wenzani ubhuti? Ubhuti bekade esebenza. So into evele wayenza apha ezinyangeni sukela lo nyaka kupheleyo ndimbona ubhuti akasayi emsebenzini kodwa endini uphumisa emsebenzini. Ndizoxelelwa mina ngabantu asebenza naba kanti kwenzekeni kubhuti wakho yintoni deba angasezi emsebenzini nayibo uyaya emsebenzini. Xa sendimbuza uyadinwa uthetha amagama anikhubayo mina impilo yakhe ngihlala iqhubeke kodwa le ndlela enza ngayo iyandiphoxa ingako ndinatyeka ndazobhalela la ekhaya. Ushuthi ubhuti wakho before ube umuntu ongathi mawusichaza thina oba simazi ube umuntu onjani ngaphambi kokuthi ube nenkinga? Ubhuti ube ngumuntu oright kakhulu njengoba sibathathu ekhaya yena omdala uyena ebekade esisupporta endlini ngoba nguye ebesebenza. So aphe kuhambeni kwexesha uvele watshintsha akathethi ininzi nje into epha kuye engihlale angike athethe nomnye umuntu mhlawumbe uzokwazi ukonyuluka ngoku ungumuntu orude usombuza into encinci uphakanyelwa ngumoya and ube negama elili ndiphatha kabuhlungu apho uvele wathi kanti mina kuthendi ngayo kusebenza ndifuna ukondlwa nguye nansi vele yaphinde yandityala ngoba nami ngoku angasasebenziyo ngoba uyiyekile umsebenzi akhona amatorho ndiwabambayo lo mncane webhuti so andifuni ukondlwa nguye naye unezidingo zakhe naye funeke isephu akazuthengelwa ndim xa ikhonseli sayithenga sobabini ngoku yonke into yena nje uyenza ngokudinwa unolaka lolu lingixakileyo ke nami utshintshile njengoku afana naqala bekumnandi ngihlala naye yayizwa le Magasela yazi manisuke nikhulu ekhaya akuvamisanga ukuthi obhuti banakekela osesibabo into a point la usisefile ngathi ubhuti mayiphuma esandleni uzolahlelwa ukukhulu ukuthintela ngoba uyamuzwa akakasho ukuthi ukhalela ukuthi yena ngekasakhe ukhalela ukuthi impilo yakhe ubhuti uSiqo izomoshakala ngoba uyazi ukuthi uhlale ekhaya ungasebenzi kunamiphi impumela since naye bamba amatoho ungekho into ephathekayo but kuyena bekubuya ithemba mayebona ubhuti wakhe ephangela
enza izinto ezibonakala ziyaphambili. So ngifuna ukuthola kona amagasa lokuthi njengomuntu osurround eyinsizwa mawusuke uhleli around sikhona isikhathi la ubuka khona umnewenu ubuka iphathi ukuthi no umfowethu ngiyathanda ukuthi la sekhona noma athiwa umsebenzi noma athiwa relationship noma yini angaphumi ngenxa ka 1 no 2 no 3 obona ukuthi ngeke survive uma engaphuma kule. Yabo nje ngiyakuzwa ukuthi ubuzela ubhuti bami yabo. Mina ngicabangela ukuthi wonke umuntu wesilisa because nature yakho i-provide. So if umuntu wesilisa engakhona ukuprovide usuke khona lento efayo kuyena. You understand? So angifuni ukuba specific ukuthi mhlawumbe yini le yangastruggle. Abantu besise bakuthanda ukuprovide. Bathanda ukuthi muthi even mina njengosisi yabo ngiyazi yazi aningisene emsebenzini yabo ngiyakwazi ukutetema nje ngithi ngilambile into ekanjalo. Baxhuma yabo first ukuthi okay asambeni ufunani uzodlani ngiphatheni maphindi yawo awe ma ngiphatheni ke ngiphatheni I understand lento engishoyo. So I think kuhambisana nomuntu wesilisa kube provide nje kukuyena yabo uma umkhipha kuba ukuthi angakwazi ukuprovide kuba khona into efayo kuyena uya kwezethemba kuba ngathi kehle yikho uthola ukuthi umuntu wesilisa noma enga right kanjani zomthola ethandana nomunye umuntu mhlawumbe umona ngathi wena akayona type yakhe umubuka yabo ku distance. It's simply because lo muntu yakwazi ukuthi am understand noma exakekile but mase right bese yamshiya lo muntu ade understand afune laba akade bafuna vele inkinga ukuthi mengaba afford at that time. So basically that's for me. Chaza mfowethu wayichana ndayiva nami sondiyathetha ke ukuthi angithethe. Yeah. Siswa Eastern Cape Kamkhize indawo manje maxhosise nesibongo sabaZulu kodwa ngingile ungachazi. Antu ushilo wathi ungachazi kusho mina. Anyways ibukele Black Life TV nje bese kuchazela ukuthi sisudaba lakhe into engicabanga ukuthi ibalekile sichaka azama ukumthola ubhuti wakhe sizwe ngaye mhlawumbe sokwazi ukumgumba sibe igumba 5 asho ukuthi zikhiphani vele. Let's go. Sure. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we Black Life TV isiqephu sesithi isongeso with myself uMlangeni Magasela kulolu hlela ngihambi ngedwa but before siye lapho please make sure you do subscribe like share and comment ukuze sizwe nawe ukuthi kuthini ukuphawula kwakho kule inkinga esibhekana nazo sinochaka yabo asifuni ukuthi usalele ngaphandle ngiyakubona konke lokho kunye kokuthi nibhulishane no yekeni lokho kwenzeni emakhaya because ngidinga ocwepheshe but okubaleka kakhulu thina sifuna ukuzwa kunini ukuthi what is your take einkingeni zabantu oyibonayo ukuthi ngempela nawe bengase kuthiwa zehlela wena uyibuza ukuthi bengahelisha kanjani lolu daba. Mina uMlangeni Magasela njengoba sengichazela ngihambi ngedwa ngihamba no miyeni wami. Okay ngisicakala ngokaloqo kanti okubalekile khona lokho ukuthi ngenza njengoba sashi Magasela nifake input niphawule kuyasikhulisa la njengohlelo ukuthi yini esingayi-add yini enye edingakalayo obani. Kanti enye into singayithanda ukuthi sizolela ngaliqhamuke advice yomuntu oyifundele lento yochwepheshe nezinto sibe right. Ave bengisiza Shane. Kade ngiconfused nje indaba ama DNA if we are brothers. Sibona kanjani wangitshela umunye ukuthi hayi it's 89% if it's blood related if wakho 99.9%. And I was like cool, you know Thina kaZulu sikubuka kanje emehlweni lokho ufana nonqaba yezulu. DNA yethu nje uyafana nonqaba yezulu. Bafethu casikasimoshi isikhathi ngiyabona kushube kakhulu abantu banyanyile akukho right ngithi ngiyazama ukuthi kube right kodwa ngiyabona angithatha leli thuba bafethu ubingelele bhuti wami usho ukuthi uba wakabani so bese simnika ithuba naye ubhuti azisho uthuba wakaba. Okay igama ngusibusisi Sibonga Wangide ngiqhamuka eMaran Hill Tshelenyama. Sharp. My brother sicela wenze kanjalo nawe. Ngibingelela nababukeli emakhaya igama lami uSimphiwe Ngwabamkhize. Guys okay into esinibizela okay sichaka lapho sisu ngoba bese sitshelile thina ukuthi ubhuti wakhe kwenzakaleni istory siqala so ubhuti oseceleni usupervisor ka kabhuti ukuze sizothola ukuthi ngempela emsebenzini uyeke ngoba nomngane supervisor ngathi naye uconcern ukuthi why ngempela kumsebenzi yabo baningi khona azobona ukuthi uzosekwa lana akazile ukuzomshaya azizomgxeka ngoba no supervisor usiyamkhumbula emsebenzini kodwa ngifuna ukuthi sikusho ukuthi into esikhuluma off air sicela sithuba mami ubatshela ukuthi uqale nje usho ukuthi umtshela ubhuti ukuthi yindaba ela ekhaya ufisa ukuthi asizakale kanjani.
Simphiwe ndizise apha ekhaya ngoba ndixakwa indaba yakho yomsebenzi. Awusayi emsebenzini njalo wena uphuma endlini suthi emsebenzini kanti awuyi. Xa ndikubuzayo uyadinwa. Uyangithuka. Mina ndifuna ukuncedana nawe akuba ndikuthatha abantu sobukisa ngawe. Ndimbizile ku-supervisor wakho ukuthi mhlambi xa ngaba ningathethisana ikho into onganixela yona ephathekayo okanye sazi uba ingxaki yakho emsebenzini kuyintoni egqibele sinceda wena. Simphiwe, nangu sise concern indaba yakho yomsebenzi, uzizwa kanjani? Bro, Kwenzakala nanti komsebenzi mfethu, wavela wasuka nje wawuyeka kukhona umuntu othembele kuwena kanjena. Sithini mfethu? Mabhekwana. Mhlawumbe ake size ku-supervisor ngoba ungathi uSiphiwe la indaba yokukhuluma ngathi akayithandisisa mfethu. Asixoxele ngomsebenzi obengaphansi kwakho elawulwa uwe njengoSiphiwe. Umuntu onjani uSiphiwe? uSiphiwe umuntu ogrand kakhulu sengizisane naye iminyaka esibize yabahlangana abambili mambo sisi umsebenzini besenza kakhulu ukuzikhandla senza khenza ngendlela futhi ngeke ngazi ukuthi nimhlalise ekhaya nami nginesifiso ukuthi ngazi kodwa umsebenzi wakho usakhona usamlindile bengazi sisho lutho thina kuyena njalo abantu abaphethe wazi nje sabambisene kahle nje mina naye ngingazi ukuthi nimhlalise ekhaya lo ngithi mhlawumbe ngizozama ukufika isuka ngilithole kamanje ngithole ngibhizi but ngathi ngoba isimo somsebenzi wami angizama ukurashela khona ukuthi ngizokwenza la. Sabonga kakhulu mfethu ukuthi usinikeze lelo thuba ukuthi ufike because njengamanje ukubona akathanda ukukhuluma nosisi ukhala ukuthi ekhaya uyilento ke ayenza la ukuthi mayekhuluma naye isikhathi esiningi akarespond akenzi lutho. Mhlawumbe sisakumchazele ubhuti ngobuhlungu obuzwayo. Mhlawumbe nithetha ngokuthi wena ufuna asebenze uzozondla wena. Maybe kunezinye izinto ofisa ukuyidlulisa kuye ukuthi why umsebenzi kuye ubalekile from you. Okay but okokuqala mina yabona into zokunxiba, into zokuthambisa, into zokukutya. Lezo nazi into efuneka azazi engqondweni ukuba ndisebenza nje ndisebenzela mina. Akabikho umntwana okuthiwa unguwakhe uzalwa nguye. Kodwa kwangoku ndisazela manje ba yena akwazi ukuzimela. Njengoba sesingenabazali njengoku umuntu nomuntu makazimele. Aqine beyindoda. Endokwesininzi ave kubhlungu wathi bethenga idrink abanye bafana pha wena uhleli pha uncike ngedonga. Andifuni ukondliwa nguwe mina utshilo ngalami nisixabana endlini wathi wena mina andifuni ukondliwa nguwe mina ngicabangela wena mina ndiyakwazi nami ukuziphantela ngendlela endiphanta ngayo ukuthi nasuke emakhaya nizofikela kuwe saziswa ngutata uba sizohlala na kuba ungubhuti omdala kunathi kodwa ngokungqondo yakho ayisebenzisi kwa wena xobo. Simphiwe, ngeke phela khuluma bra wami awube indoda nje. Yeah. Awumeke wedadewethu. Content engingayitholi ngawe manje. Ungiletheleni la vele. Inye into endikulethele yona ndifuna ukuthetha iqiniso uba ngaba yindaba ungasayi emsebenzi kwenzakaleni emsebenzini. Umsebenzi into endikulethele yona apha unzabe ukwazi ukuthetha nabo bhuti bakhona apha bazokuqanga bakunento exakile ngase ndiphume ke mina ndingabikho mhlawumbe khona into ongayithetha unzabe ube free nawe wena unomsindo into nawo phezulu. Ngiyakuzwa wedadewethu. Kodwa ke manje ngicela ukubuza ke mina. Ubaba kompena wasweleka nini noma washona nini? U2018. Washona ngo2018. 2018. Yeah. Mingaki iminyaka ngihlele la ngingasebenzi. Uzuzongibuza lokho manje. Phela mina nikwazi ukuthi uqale nini phakule ya company. Into engiyazi ukuthi ubaba washona ngo2018 and okwesibili besistruglisha sonke awukazi ukuthi wena udinga into ukuthi ubungasebenzi. Saviyela ukuthi wena usithi uyasebenza. Wathi wena manje nyuke ndizohlala nawe ngizoba nikwazi nami ukuphanta umsebenzi. Wathi manje nyuke nizohlukumezela endlela wenza ngayo. Simphiwe uyekeleni umsebenzi. Angifuni ukukhuluma ngayo le. Why ungafuna ukukhuluma ngapho ngoba ukukhuluma ikhona okwenza ukuthi abantu ba-understand ukuthi uzidliwa yini ngaphakathi. Because mina noma ngihleli la namakhasela sesibona ukuthi kunento ekudlayo. Umphathi wakho uyakuncoma ukuthi umuntu owenza kahle emsebenzini naye ukhathazekile ukuthi kungani waye kumsebenzi. Sesiyabuza nasiyacela mfowethu sichazela yini indaba uye kumsebenzi. Navela ngidlulise yasi. Angifuni ukukhuluma ngale nto, angifuni ukukhuluma ngento kodwa ke ngizobe ngisathini.
ngoba phela manje ninqumele ogodweni. Woza nazo baba sifuna ukuzwa ngempela. Buzani yena uyazi, buzani yena. Nakya. Uthi right nje wena uphethe kahle Ngibuza emsebenzini. Nakya. yini engibuza yona mina manje nami uyangidida kwenzakalani? Inkinga yakhe unale attitude le ebhedayo. Engayibuka kuyena. Ngathi noma ngiyibuka kuyena ngabona ukuthi hayi man. Akusekiyo le ndlela ayengiphethe ngayo ngisafika. Angimazi noma mhlambe lento okuthiwa umona leyo ukuthi mhlambe ngingaphezulu kwakhe ngemsebenzi engiyenzayo. Nakhona futhi lapho ngafaka uyena. Leyo position leyo ngafaka uyena. Ukuthi yini into aseyifuna kumina ngazi. Kahle Wenzani kahle kahle? Wenzani kahle kahle mhlawumbe engakaphawulela. Wenzani yini le othi mawekhotha uthi le nayo into ekuphatha kabi ngayo? Esikhathini esiphambilini lesinakho ukuthi sibe abangani. Yize yena eyimanager yami. Ngoba ekhaya ngikhuliswa ngalendlela yenhlonipho ukuthi umuntu omdala fanele umazi noma kuthiwa niyalingana mhlawumbe fanele umazi cause vele usendaweni ephezulu kunale mina engisebenzayo. Isikhathi esiningi into ebikade ihleze iyenzeka ngingayinaki. Bekuthi mengabe uzosibonela nje njoba ngisebenza la ngoba kade ngisebenza. Uzosibonela nje ngixoxele nama colleague ami sixoxa ngendaba nayo umsebenzi. Buka ukuthi kwesinye isikhathi kushuthi kahle emphathi kahle. Ukuthi uyaxoxa nje. Ukuthi ngixoxa nabantu ababuye ebaxoxe naye. Ufazi walokho nakwaze wathi ngelinye ilanga angisazi ukuthi engangiwenzani eofisini lakhe. But ikhona lento engangiyoyenza. Mangithi ngithi awu ngoba lo sisi nje ekade ngikhuluma naye ngayizona. Usefunani manje eoffice? Oh, ukhuluma naye Umuntu othandana naye. intombi. Yena uyitshela ukuthi manje njoba ngikhuluma nalo sisi lo hleze mhlambe ngiyashela ngimudla ithende ngoba kusho ukuthi mhlambe enhlizweni yakhe eyifuna lentombazana. Okay. Ayi Sengiyadideka. Niba ngithambe ngenanyama uthi wena usukuyikhulumela nabantu. uyekeleni sipho emsebenzini. Yeah. Ngoba ngathi ucisha ngesithupha. Angimuzwa mina ukuthi uthini ngifuna ukwazi. Yini oyekela emsebenzini? Yini ekwenza ukuthi uzugcina ubona ukuthi angiyeke Ngiyaphuma. umsebenzi and ngoba manje usisi wakhe iwari yakho ukuthi Kahle kahle awusebenzi into- ingcono ukuthi umsebenzi solomunye. Yileyo ukuthi angiphathekile kahle emsebenzini. Siyabonga. Isizathu sokuthi ungaphatheki kahle Ubani oyisizathu? Izathu salokho yena. Hawu. Lo ade ncoma uthi wenza kahle. Manje yini kanti le engayenzi kahle ngoba even ishathiwa usuku lohola uyazi ukuthi okay ngisho imali yami nginaqala kuneyini ngeke ngikubize before nina nohole seshisele inyama sihlale namagenge yini ke sengikwenze yona mina ngilimaza kuyona. Akusho lutho ukushisa inyama, akusho lutho. Akusho lutho. Mina ngisuke ngikhandla la ngomsebenzi wami. Ngomsebenzi wami engawufundelayo wena into yaziyo nje ukungihlukumeza. Shuthi wena nganye indlela emsebenzi nje sokuthi supervisor yakuhlukumeza. Mphathi asivele sihambe sentabeni. Lokho kusho ubhuti yakwazi. Ay angeke ngisho ukuthi ngiyakwazi ngoba masebenza lapha mina ngithatha izifo osisi obhuti ne masebenza sonke ize ngemisebenzi wenziwa yibona but yena bengazi mina ngimbuke ezizwa izinto ehlukumezekayo because nginokuthi ngimsuse la esebenza khona ifuthi ayekho umuntu osebenza le ndawo lemele sebenza mhlawumbe angifoldela mhlawumbe amaballs ngoba angikhavele ngoba kusuke ne order kumele lihambe losikhathi nginga-understand mhlawumbe ngithatha indlela yokuhlukumezeka because ngisenyikise umsebenzi aqashelwe wona yabo ngithi akhave lapha angabe nankinga futhi naye bengazi lokho kumphatha kabi. Awunayo nje into ongayenza engakwenza ukuthi Hayi angikhumbuli kukhona into engakwenza yona mina bhuti wami engazi ukuthi njengoba ngisho ukuthi nobhuti nosisi etorhweni sonke Sake sasebenza nathi phambilini namanje makuvela ithuba siyasebenza. Kulezi izinto esizaziyo ukuthi njengoba uthi uyamsusa emsebenzini asuke eqashelwe yona yemsebenzi sako omunye.
Uma kufika abaniphethe nobabili bebuza ukuthi lo msebenzi wayengaqhubeki uyayuthini wena? Phela lapho isibhekana nami lapho angithi ngoba njengoba nami ngisebenzela ukuthi ngiphushe i-order elisegameni lami lo ngaleso sikhathi ngoba ngisuke ngibiza ngamaphepha ngifana lazo amaphepha ukuthi agcwalise ahamba. So yena njengomuntu engingathi i-close friend yasesibhanga because yena umuntu engimthembile nasemsebenzini njengoba engasekho. Unama so ngiyaxolisa bhuti wami ukuhlela mina ngiyakwazi ukuzwa into bengiyibonza ayenzi. Yeah. My brother unama warning emsebenzini? Angifuni uqamba amanga amaphusa lana la ebevamise nje ukuthi enzeke but i-warning hayi yokuthi mhlawumbe angibizele office ngisayinela ngisayina khona. So yini le ukuhlukumezeka awube specific usuke enzani usuke ekwenzani isikhathi ufila ukuthi yeke umsebenzi phela guys ngeke sikwazi ukunikhonda noba uyabona kama nesolution lana into kahle engenza ukuthi ngigcine sengiyeka umsebenzi into engiyibuka kuyena umona okokuqala lo okwesibili abasebenza kabaphathi kahle okwesithathu ngoba yena manager uyitshela ukuthi wazi yonke into usezothi ngoba yena azi yonke into usezokuthuma lapha akuthume lapha akuthume lapha ngamafushane nebhodi uthi lento ayishoyo ayikho lento ayishoyo. Kungani ke pho uma ukuthi awuphathekile kahle ungeze kumina? Ngizokwenzani kuwena? Ngizokwenzani? Uxoxa phela. Ngakwenzani? Ake ngizibuzele ngakwenzani ke? Wakwenzani ubhuti? Angikhumbuli khona ngenza lokho. Wakwenzani ubhuti? Hayi. Umazi kanjani qala? Okay. Athi ngivele ilungise. Umazi ubhuti ngimazi ngoba babethu. Yeah. Baba bangani? Ake ngiyilungise nabahlobene. Baba bangani before besenza ndawonye. Okay. So ngingazi ukuthi kubeni bangani babo kwakwenzakalani but mina ngimazi from ebuncaneni bakhe from school ndawonye. Yabo. So uma kuvela isobho ngeke ngimiyeke mase. Ngizomphatha ngimfake esobheni sikhulisa imindeni lesina. So mayethe naphathekile kahle ngiphatha mina ngizama unomphelo ngoba awungitsheli lento efanele ungitshele yona usukhiphileke mancuzincuzi lokho ukuthi baba bangani umazi kanjalo ikho hamba wamlanda wamfaka esipanini ngoba ingane kamngani kababa wakho babephilisana kanjani obaba baba wakho ubhuti lo angeke bemhlukumeze ubaba sekuyabonakala ke ngoku manje wasasagidagida ubaba wayekade umphathi ubaba wakhe wayede umphathi thizeni wendawo besenza kuyona ngingazi kephi so wayekade engaphansi kababa wakhe ubaba ngaleyo ndlela ubaba ehlala ekhala njalo ngobaba wakhe ukuthi kancane kancane akamphathi kahle even naseholweni akaholi malingana naye nabanye ekhala njalo sisafarisha yabo yonke lonto leyo. Cela ukubuza bhutani nganqamlanga ulwimi xa usithi utatakho andithi utata wayihlukumeza tata ikunune then eholweni labo cause lento yomholo lena abekhe wakhalaza ngayo ethi imali yakhe iza mancuzincozi kwayena sho ukuthi lento esenziwa ngutata ethu yile yenziwa nguwe kuye. Good question. Nakya wemhlukumeza ngokomsebenzi kuphela ngingengazi bengekho ukubona bekhula so anginayo impendulo yini wayibona eyenza ukuthi uthi ubaba wakhe wayihlumeza ubaba wakho ingoba ubaba vele esikhulisa thina ubenokubuya etohweni ize bebuya abanye obaba bephethe oplastic yena vele ayibuyele nje uyena etshotsi nemali okugibela kuphela kuyilala engadliwe kodwa uholile lo muntu yabo so kuningi nje bokwenzeka sisami kuningi kakhulu. Bro wami i-relationship kababa wakho nobaba wakhe yayikanjani ngokubuka kwakho usayingane? Engekho enhle kakhulu kwakubi nganye indlela baba wakhe ubemhlumeza kakhulu baba abe amfika ekhaya azomshaya ngempama amjijele ngemali ebusweni phambi kwethu sikhona nge-envelope so manje lokho engikwenzayo hayi ngoba ngikwenza amshaya ngempama amukhafaza ngenhlamba ekhona nomama ekhona endlini
Noma ngeke kwanzima. Uneminyaka mingaki mfethu wena ngaleso sikhathi? Bengisayingane kakhulu mhlawumbe ngino 13 years 12 years ngisayingane kakhulu ngalezo zinto. So lokho engikwenza kuwena bhuti wami angazi ngenza kanjani bengicela ukuthi ungixolele cause akuyona nami indlela angikho nje mina. Enga. Angikho nje ienga eyenze ubaba wakho kubaba. Yabo ukuthi sibe singalila singadlile kuphela izinsuku. Yabo ngenxa yento ayenze ubaba wakho enza kubaba wakho. Shuthi hayi indlela isongeso. Usuyezwa ke bhuti. Wahlukumeza ubaba wakhe Ngixolela kodwa bhuti wami. Yezwa kodwa ke manje ke mina ngisithola mina sengingenaphi ke lapho. Inkinga umuzi uhlezi unjalo. Ungenapho bhuti? Ngisithola sengingenaphi mina lapho. Ngiyakuzwa bhuti wami ukuthi wena ungene and ngiyavumelana ukuthi wena uhlangana. Kodwa awuyithatha ifake zami icathulo. Ebese uyabheka ukuthi wena ngoba awukhona ukubuyisela kubaba wakho. Babakho asekho emhlabeni. Into eyinkinga ke phela manje angithi uyasho ukuthi wena wawuseyingane. Nami ngangiseyingane. Yeah. Okwenziwa abazali bethu akusihlanganisi thina. Manje ke mina ngimleli ukuthi ngihlanganaphi or ngingenaphi mina kuleyo nto yokuxabana kwabazali bethu beze ingakho bhuti wami bayahamba emhlabeni. Ingakho bafo ngithi kuwena bengicela uxolo ubuyele emsebenzini ngoba bekuyi-enga nje engazi nami ukuthi iphumaphi. Yabo ngingazi nami ukuthi kuvumbukaphi lokhu thukuthela okungaka. Ingakho bhuti wami ngicela ithelelana amanzi ubuyele emsebenzini ngendlela e-right. Ngiyakudinga bhuti. Ngiyakudinga emsebenzini bhuti wami. Hey mina seswangiphoxekile kokuqala. Kakhulu ukuthi abantu babekhula ndawonye babambile namagqobo ngabazali bethu abangasekho nawo bazali bethu. Okwesibini mina ndiyavuya kwelinye icala ngoba ebengathethi kwayena. Uthi xombuza abenolaka athi ungayosebenza nje wena. At least namhlanje sendiyayazi. And I'm so hope ukuthi xa siphumayo la ibe iyaphela. Ngoba bhuti wena andituvile kuthiwa umsebenzi wakho usekhona. Awungabuya bhuti wami ngoba wena xa ngabe usawufuna into ebengifuna kwakugonyuluke mina ndive lento. Kuthiwa nawe uma ufuna umsebenzi. Wena mawuthi udinga umsebenzi ungafika lapha enkampanini ngibone ngenza njani. Hayi mina ndiyavuya kakhulu umsebenzi wakho bhuti wami ndingawuthatha ngoba ke akumelanga kube nguyena yedwa kufuneka sincedisane singabantu. Yeah bhuti uyabuyela emsebenzini ke nayo offer esivele khona ke manje. Into yokuqala nje okay. Ngiyakuzwa mfethu ukuthi uthini. Ubuyele emsebenzini ngiyabuyela. Amen. Uyamxolela kodwa kuloko. Ngoba phela vele nasayiseyingane sasingazi thina ukuxabana abazali bethu. Ngeke ngiphilisele okube nakokubi. Hayi mfethu bambe ithamba. Awu leli jongo leli. Awu. Inhle lento. Sis, injabulo. Senivile umsebenzi mina lento utholile. Uyavuya. Ndiyavuya kakhulu. Ngathi ukuthi nathi ke happy ending esikhuluma ngayo. Asibonge kakhulu ithuba nendlebe. Magasa? Into engiyibukile ngisifundile kulelo episode ukuthi sometimes yayenza into embi ungekho aware ukuthi ibhlungu ngempela until kube khona umuntu oyivoice out then you realize ukuthi yazi ngempela lento engenza iwrong. Ubhuti yenzile lento efuna ukurevenge ngoba kade buhlungu babakhe ehlukumezeke kukhulu. But njobe seyi-address usibekwa la eThekwini usayibona naye ukuthi hayi ayikho right. Njobe sebona ukuthi kwasisi lo angathola ngisho umsebenzi kunokuthi bagcine benganakho ukudla ngenxa yababo wabo naye futhi ongasekho emhlabeni. Thank you so much my brother for that, okay? Bonga mina indlela nami engakhombisa ngayo uxolisa emndenini wakamkhize. Ungabahlukumeziki futhi. Ukuthi ngiyakusola ngakho konke engise ngakwenza kule minyaka ubhuti esebenzile. Sure. Ngiyasola kakhulu leya senizobaphatha kahle. Ubhuti abule emsebenzini sisterayeze na ngizobona ngimisa kanjani lapha. Ngimtholela indawo yakhe awazi ukusebenza. Hayi kube yimi. Ngabasise kunjalo bafethu. Alright. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Thank you so much for watching this episode till the end. Subscribe, like, share and comment. We out. It's the Black Lives.